Mina the day ngifuna ukubona ingelosi uAjaguraja ngagcina ngiwuphapha. Ngina ngci angikaze ayibona futhi angifisela omunye umuntu. Kwangazuthi indlela ibhidlika. Kunezinto esizifuna ukuzibona but esingazi ukuthi sifuna ukubona into enjani. Umuntu kafuna ukubona uMantindana. The day ubona uMantindana ingqondo yakhe ayiphindi ibe ifane nasekuqala because ubona into ongakaze ibe kwicaliber yomqondo wakho ukuthi ukuyibona. Asilungise spelling just nje uMantindana nje. Kunamatendana abawu2 khona wakhiwa ngemfene ojwayelekile khona lo umlungu. Khona lo umlungu lo umlungu. Lo namabele awu6. Khona lo umlungu onamabele awu6. Hayi ncathi kuyadlalwa nini. Loyo kwakhiwa ngengulube, kulalwa nengulube. Kuphume wona ke lo Mantindana. Unamafutha inqwaba ke wona lama onamafutha kakhulu kunalo emfene. Na yona ke ingelosi le. Ingelosi siyakuvusela thina. Muno 10,000 sizoyi-invoker ifele usho ukuthi ufunani. Ungangifoneli futhi, angifoneli. Kodwa umuntu uyayifuna ngoba ukunikezwe into uyajeya futhi uyibone. Nawe awunayisho ukuthi lento ikhona noma yikho. That is why we invoke the powers of the angel. Let the angel appear. Let the angel appear with all its raw powers. Uyakhiwa ke lonto umuntu uyayifuna. Umuthi Babu Dokotela, I just want to chant Archangel Gamaliel. I want him to appear and in front of me so that we will talk. The angel will appear. Uzophuza lo muthi ngalesikhathi sokunika sona ubize lengilosi. Qeda ubize lengilosi uphuze umuntu ulale. Uzozibonela wanombhede. Babu Dokotela bawusizibawujabulile.